bayakhonakela abantu labo ukuthi ngempela lento iphuma kimi ngoba naku ngisho isithunywa sami asazi ukuthi lento le engikhuluma ngayo isho ukuthini. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Uthi umdali Yasin ezinye zezimpawu njalo lezi ezibonisa ukuthini nomprofeti wakhe wayengazi ukuthi le impawu lezi noma lama Arabic alphabet la asho ukuthini aziwa umdali kuphela. Yenye into yenza ukuthi abantu bakholwe ukuthi lo muntu lo akayikhulumeli lento le. Naku manje setshela into kwanaye athi akayazi ukuthi isho ukuthini. Then Allah yaqhubeka ukuthini wal Qur'anil Hakim. Le Qur'an lesi sambulo lesi sihlakaniphe kakhulu, siletha ubuhlakane ezimpilweni zabantu. Siletha ubuchule nokukhalipha ezimpilweni zabantu. Innaka, so Allah utshela umprofeti wakhe uthi wena Muhammad laminal mursalin, ungomunye wezithunywa zami wena. Ungomunye wena wezithunywa zami. Ala siratin mustaqim. Wena uhamba endleleni eqondile. Kusho umdala, kusho mina. Ifunde nawe. Ala siratin mustaqim. Wena Muhammad sallallahu alaihi wasallam uhamba kuphi endleleni eqondile. Tanzila al-azizir rahim. Lesi sambulo lesi esehlile esiza kuwe sizokwenzani? Siphakeme kakhulu. Tanzila al-azizir rahim. Siphakeme kakhulu ene nawe sizokuphakamisa sibuya kophakeme kakhulu. Al-aziz lo ophakeme kakhulu, ar-rahim onomusa. Lesambulo lesi siphakeme kakhulu ene silethe impakamo, silethe umqondo ukuvula abantu amehlo from the aziz, from kulo ophakeme kakhulu, rahim onomusa, onesihawu. Kusho umvelinqangi, akusho mina. Yingakho ngithi mina into eyangenza ukuthi ngibe yimuslim, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukhuluma same thing ekhuluma abaprofeti naye angazange ababone ngobunye bukamvelinqangi. Yingakho ke eAfrika namhlanje ngithi nawe uma ngabe wena ungakakholelwa kubunye bukamvelinqangi, thutha lapho kwakhe khona kusakhanya. Ufulele kusakhanya, ulungise kusakhanya. Njengoba abaprofeti noma izithunywa ziza emhlabeni zisilethele umlayezo, njengoba esilo umdala ukuthini albalaghul mubin, a clear message. Imessage esobala, umlayezo osobala ongafihlekanga. Yimuphi lo umlayezo loyo? Ngelinye ilanga sizodlula emhlabeni. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ngelinye ilanga wonke umphefumulo uzokunambitha ukufa, sizodlula emhlabeni. And uma ngabe sesidlulile emhlabeni sifana nabantu ngelinye ilanga abazongena olwandle. Manje mawuzongena olwandle, ulwandle lujulile. Definitely mawuzongena olwandle kufanele kube khona ivest oyigqokayo. Ngeke uvele nje ungena olwandle ungagqokanga ivest yokubhukuda ngoba uzominza. You drown. So mayithi nasifana nabantu abaphila ngaphandle kolwandle kodwa ngelinye ilanga sizongena olwandle. Umbuzo ke uthi mawungena kulolo lwandle ivest wena oyigqokile kumanje ayinazo yini imbobo? Islam ke izokufundisa ukuthi ivest okumele uyigqoke ukuthi mawungena kulolo lwandle lolo ungaminzi bese uyaphumelela. Iyiphi leyo vest leyo? Yile ethi la ilaha illa la Muhammadur Rasulullah. Yileyo vest leyo ukuvuma ukuthi uzinikele akekho omunye onolungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, futhi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah nesigqila sakhe nomprofeti wakhe wokugcina. Nayo ke ivest okumele uyigqoke owazi ukuthi mawungena ngaye elwandle angeke uminze. Abanye abantu bazothi umbathu ukhuluma ngani ngoba sonke siyakholwa. Ene yonke imfula iyothelela olwandle. Yonke imfula ithelela olwandle. Ukuthi umfula imuphi, impolo zemnyama, impolo zemhlophe, uphongolo, ingagane, you name them. Lemfula le Zambezi River, Limpopo River, you name them. Yonke lemfula ithelela olwandle. Umuntu uzosho kanjalo. Lana eAfrika is not about ukuthi uyasonta noma usonto uyakholwa noma ukholwa. Is about ukuthi ukholwa kanjani, ukholelwaphi.
lesi sivumelwano, lesi sibopho, lesi sinqumo lesi umdala kubekela sona, ingabe uyakholelwa kuso yini? Uyasikhuluma ngomlomo, uyakholelwa kuso enhlizweni, izenzo zakho zisho lokho yini? Nayi into esikhuluma ngayo namhlanje. It's not about ukuthi uyasonta noma uyakholwa, na unenkonzo yakho, na unesonto lakho osonta khona. It's not about that. It's about ukuthi yini umdali, umvela inqangi, umdala weinsuku ayifunayo kuwe wena njengesidalwa sakhe. Hayi le wena ufuna ngakhona, ngendlela yena afuna ukuthi umkhonze ngayo. Uyakutshela ke namhlanje, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Nayi into ayifunayo kuwe. Uvume bonke abaprofeti bakhe, zonke ithunya zakhe, kungabikho isithunywa sakhe osiphikayo uthi hayi lesi asiphumi kuye. Uzivume zonke okusukela kuAdam isithunywa sakhe sokuqala kuze kufike kulesi sokugcina, lesi esiphikwa umhlaba wonke. 90% yomhlaba uyamphika umprofeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kodwa incwadi ziyakhuluma ngaye. Bawungaya nje encwadini kaDeuteronomy 18 uzothola la kukhulunywa khona ngoprofeti uMuhammad sallallahu alayhi wasallam. Ithi ngikufundele nje yona kancane uzwe ukuthi kuyakhulunywa ngaye uprofeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukuthula kube naye. Deuteronomy 18 uqale lapha kuverse 18. Ngiyakubavusela umprofeti onjengawe phakathi kwabafowabo, ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimyala ngakho. 19 kuyakuthi yilo nalowo ongayikulalela amazwi ami ayakuwakhuluma egameni lami, mina ngikufune kuye. Awuzwe nje, straightforward. Amazwi azobe ewezwa, konke ayakuzwa uyobe ekukhuluma, konke akuzwayo, konke uyokukhuluma egameni likabani? Lika Allah. Yingakho njalo masiqala sithini? Bismillahirrahmanirrahim. Konke sikhuluma egameni lika Allah onomusa, onesihawu. This is a prophecy. This is propheto ngokuza kaMprofeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam emhlabeni. Uma ngabe futhi ufuna ukuzwa uJesu naye ekhuluma ngokuza kwakhe, ngizokuvulela yona John 16. Ayikho ekudeni kuJohn 16. Uyivule nawe eMafrika uyifunde. Uyifunde kuJohn 16 uzoyizwa. Lalela ukuthi ithini kuJohn 16. Ithi manje ngiyamuka ngiya kongithumeleyo uJesu la uyavalelisa. Akakho kinina ongibuza ukuthi uyangaphi na. Kepha ngokuba ngikhulumile lokho kini, inhliziyo yenu igcwele usizi. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke, ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kini. Kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono, nangokulunga, nangokwahlulelwa. Ngesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona, ngokwahlulela ngokuba umbuso walelizwe wahlulelwe. Lalela 12. Ngisenokuningi okukunitshela kodwa ningekuthwale manje. Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo. Yasizi prophet sikaMose akayikuzikhulumela ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma kini, anibikele okuzayo. Nizombona ngani? 2014. Uyakungikhazimulisa mina ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele kona. Uyamuzwa? Nizombona ngokuthi akhazimulise uJesu. KwiQuran we have isura abayibiza Suratul Ali Imran, umndeni kaImran, umndeni kaJesu loyo, lapho uJesu azalwa khona. Bese kuba nesura noma ichapter yeQuran noma isahluko esibiza ngomama wakhe uqobo lwakhe impela, Suratul Maryam, la kukhulunywa khona ngoJesu uqobo. Lento uJesu ayikhuluma ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam impawu zakhe uzobonakala ngani? Ngokukhazimulisa uJesu. Umkhazimulisile, ukhulumile ngaye. Manje yini okusixakayo? Mina ke ngaba yimuslim ngoba ngithola ubufakazi obugcwele obufana nalobu.
Manje lo Muhammad sallallahu alaihi wasallam owayengafundanga engakwazi ukubhala yonke lento le uyithathaphi? Kwamanye amavesi weQuran like kusura Yasin, no sura Yasin, sura Yusuf, walla uyazi ukuthi Muhammad lento lezi engikutshela zona ngezitori noma ngezinto ezidlulile wena wawungekho. Walla uyamtshela straight ukuthi le story lezi engikutshela zona, le ndaba lezi engikutshela zona ngabaprofeti asebedlulile, wena olandela emva kwabo wena wawungekho, awuzange uyibone lento, kodwa ngiyakutshela mina mdali wakho ngoba mina yimi ungikhona. Yimi ungikhona, al-hayy alladhi la yamut, mina ngiyaphila angifi. Angifi mina, ngahlala ngikhona. Al-hayy al-qayyum, the ever living, the everlasting, umqalisi nomphelelisi. Yimi lo, ngiyakutshela ngalezi zinto lezi. Ingakho ke ema-Afrika ngithi mina wonke ama-Muslim akhuluma ngobufakazi into ebambekayo, njengoba ngikukhowuthela nje iyabambeka lento engitshela ngayo. Ngiyakuxwayisa ke ema-Afrika ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMvelinqangi umdala weinsuku. Uma ngabe uyadlula emhlabeni ungamanga kulolo kholo lolo, dana sekhaya ma-Afrika omuhle usenkingeni enkulu. Kodwa mina ngiyasithoba phambi kamdali wami, ngithi umdali wami uwufakazi ukuthi umlayezo umprofeti wakhe awushiye emahlombe ethu siudlulisile. Ngingengedwa kodwa sibaningi esiudlulisayo. Nawe uthathe, uhlaziye, ubone, ukholelwe, uvume ngomlomo bese uyenza. Uzoyibona impumelelo emhlabeni. Ingakho ke ema-Afrika ngithi lo mlezo lo ubhekelele kuwo wonke umuntu ophila emhlabeni, ngoba uyasho umprofeti wakhe uthi mina am a universal prophet. Ngiyagcina ngingumprofeti wabo bonke. Umuntu ozwile ngami akangalandela lenkolo le uyesihogweni. Usho straight, akazange kufihle lokho. So nawe ngiyakutshela ma-Afrika, uma ngabe lo mlayezo ufikile kuwe wawuzwa, awangalandela ukuthi ukhonze umdali umvelinqangi umenzi wakho, umkhonze yena yedwa, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, ungazenzeli ithombe ezibaziweyo, ungamenzeli abalingani, ungamenzeli izifaniso, ungamenzeli abancedisi. Uma ngabe uyadlula kulomhlaba kuleyo nkolelo leyo yokuthi wena wenzele umdali zonke lento lezi ngikubalela zona, usenkingeni enkulu, ungathi wawungazi. Umdali mayesho kune chapter yeQuran abayibiza ngesuratul Mulk, uthi umdali ingilosi ezisesihogweni ezisemnyangweni wesihogo. Abantu bayothi mangabe beza ngama-departments zibuza ingilosi, awuzange yini ufike kini umlayezo? Njengoba ngena la niyosha njengamanje, kini umlayezo awuzange ufike yini? Ingilosi zobe zibuza. Umdali uyasho ukuthi bazobe bephendula bathi yebo wafika kithi umlayezo, kodwa sawushaya indiva, azange sifune ukulalela. Kuyinhlanhla yakho ke ema-Afrika ukuthi namhlanje ubuka le video le, ulalele lento engikutshela yona. Ngiyaxwayisa uthi umprofeti wakhe mayesho uAllah ekhuluma ngaye uthini? litundira qawman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. iQuran iyisambulo esilethwe emhlabeni ukuzoxwayisa abantu abangenalwazi, abantu abangathathi izinto serious, ghafil, abanandaba, abanaka, abantu abanganaki. iQuran izele lokho ukuthi izoxwayisa labo bantu labo. Kusho umdala uthi wena Muhammad, wena uhamba endleleni eqondile, ngikuthumeleke emhlabeni litundira qawm, ukuthi uzoxwayisa abantu, uzoxwayisa abantu ukuthini? Lokhu obaba benu litundira qawm la'abayhim fahum ghafilun, ngoba obaba benu nabo babenganaki, obaba babo babenganaki. Yingakho ngikuthumela emhlabeni ukuthi uyobabonisa,
ukuthi babhujiswe abantu ngesikhathi kaNoah bebhujiselwa kona lokhu kungafuni ukukhonza umdali ngendlela okumele akhonzwe ngayo. Ngixolele mangabe kunamaphutha engiwenzile ngumZulu niyangizwa angilone Arab kodwa kufaneleka amaphutha ngiwenze kodwa ke alungiswe. Ngiyazama ke nami ngoba nami isArab lesi ngisifundisiwe angikwazi ukusikhuluma ngiyasifunda ngiyasibhala bese ngikhuluma lapho nalapho kodwa kungisizileke lokho. Nawe ke eMafrika usenalo ilungelo usenayo ishance usenaso isikhathi sokuthi nawe uphenduke ushintshe ulibone iqiniso njengoba linjalo ukuthi makufika isikhathi sokuthi uyadlula emhlabeni kujatshuliwe ngawe emazulwini. Ma-Afrika mahle bengisakhuluma ngalo mprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi wayengafundanga engakwazi ukubhala. For the period of 23 years zehla izambulo ziza kuye emhlabeni. Kwenzelwa mina nawe ukuthi sazi iqiniso ngoba amaRoma Katolika adlalile ngathi. KwiQuran kune chapter yeQuran Surah Rum uAllah ukhuluma ngabantu baseRoma uthi ghulibatir Rum, Rome is destroyed. Abantu baseRoma they are destroyed. Allah uba destroyile. Allah uyasitshela ukuthi kungani abadestroyile labantu labo ngoba bahlale phezulu kweqiniso balihlanezela iqiniso balazi badukisa izidalwa zika Allah ngamabomu. Ingakho Allah ethi amaRoma they are destroyed. Yiwo ke lamaRoma la asilethelele emqulu legcwele kangaka ezwenikazi lase-Afrika adukisa ngayo lembhalo le abantu. Allah uthi those people are destroyed. Khululekani ngabo ngiqedile ngabo labo. Allah uyakhuluma ngabo kuQuran. Basidukisile lawo bantu labo. Kodwa ama-Afrika omuhle usenayo ishance. Allah usakunikeza ithuba uthi vula amehlo ukubona ukukhanya. Uthi uJesu umdali maye ngakudonsanga ngeke ukubona ukukhanya. Ulinda ukuthi uzudonse kuqala. Ma-Afrika mcela umdali ukuthi mdali wami ngicela ungidonse. Ngicela ungivula amehlo, ungifake endleleni eqondile ungibonise indlela yokuthi ngikukhonze ngendlela wena ofuna ngikukhonze ngayo. Umdali uyamcela uzokuvulela mawumcela. Yingakho ke mina ngiyimuslim namhlanje. Ngifundile ngoMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthula kube naye ngamthola ukuthi wayewumuntu onjani, wayesithunywa sikamvelinqange sinjani. Nanti neBhayibheli ngicela ukuquothela leyangifundisa ngaye. Ngafunda ngabaprofeti bakhe abaningi omlayezo abawuletha emhlabeni. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukamvelinqange. uAllah umdala weinsuku, umdali weinto zonke, umondli wemhlaba yonke. Lalela uAllah uma ngabe introduce kuMoses. Bismillahirrahmanirrahim. Innani ana Allah. Ngempela mina ngingu-Allah. Yimi ngedwa engilungelo lokukhonzwa. La ilaha illa ana. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwami. uAllah utshela uMoses. Surah Taha uzoyithola lapha kuSurah Taha ayat number 5 verse number 5. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Ngakho ke khonza mina ngedwa. Khonza mina ngedwa waqimi salata lidhikri. Bese wena uyathandaza for inkumbulo yami. Uhlale ungikhumbula ngani? Ngokuthandaza. uAllah uyazintroduce kuMoses. Khuluma ngobunye bakhe. Ngendlela ubunye bukamvelinqange bubaluleke ngakhona. So into ke eMafrika eyenza ukuthi ngithi mina angishongo ukuthi yekela ukuphuza utshwala, angishongo ukuthi yekela ukubhema ugwayi, angishongo ukuthi yekela ukubhema isnave. Ku-wrong lezo zinto lezo zibulala umzimba wakho, kodwa angishongo njalo. Woza notshwala bakho, uze nesnave sakho, uze nogwayi wakho, uze nohosha kwakho, uze nayo yonke into oyiyo eyisoni yokona oyiyo, woza nayo. uAllah uthi woza nayo. Into ebalekile ukuthi la tamutunna illa wa antum muslimun. Ungalinge ufe udlule kulomhlaba ungelona imuslim, ungeyena ozinikelayo ngaphansi kwentando kaAllah. Na into ebalekile eMafrika engixwayisa ngayo.
La tamutunna illa wa antum muslimun. Don't die. Don't die. Don't die. Ungafi. Ungavumi ukufa kufike empilweni yakho wena. Ungeyena ozithobayo ngaphansi kwentando kaAllah, ngaphansi kwentando kaMvelinqangi, ngaphansi kwentando kaMdala weinsuku. Ungakuvumeli ukufa kukufikele ukuleso simo leso. Nayi into engikuxwayisa kuyo umAfrika omuhle. Then ke uthi ke umdali wakho, uma ngabe wena kwenzekile wahamba emhlabeni ungazange ukholelwe ebunyeni bakhe, la yaghfiru ay yushraka bi, angeke ngize ngikuxolele noma ngabe wenze buhle buni emhlabeni, noma ngabe wenze buhle buni. Habitat a'malahum, izenzo zabo zonke ezinhle ngokuthi bona bebengawona amakholwa akholelwa ebunyeni bami, bebengihlanganisa nezidalwa zami, angeke ngize ngibaxolele. Habitat a'malahum, izenzo zabo ezinhle abazenzile kimi, they mean nothing, they are useless. Akusho mina, kusho uMvelinqangi. Noma ngabe yini oyenzile enhle, angikhathali ukuthi ungubani, uma leyo nto leyo ingahambi nobunye bukaMdali, ingaphelezelwa ubunye bukaMdali, khohlwa umAfrika. Yonke into oyenzile is useless, ayenzi lutho, ngoba uMdali yini ayidingayo kuwe ngokwenzela kwakhe abantu izinto emhlabeni. Abantu bakubongile mos, funda uMateyu 6. Yonke into yenzela abantu basemhlabeni bakubongile uwamukela umvuzo wakho. So yini ozoyithola kuMdala weinsuku? Yini ozoyithola kuMvelinqangi? Bakubongile abantu emhlabeni, angithi? So kulungile ke, qhubeka ke, uMdali ayifunayo eyobunye bakhe. Uzele lokho emhlabeni ukuthi uzomkhonza yena yedwa, ungamhlanganisi nalutho, ungamenzeli abalingani, ungamenzeli ifaniso. Nayi into oyizele emhlabeni umAfrika. Uma ungakwenzanga lokho usenkingeni. Angifuni ukukukhohlisa lapho. Uyakwamukela lokho noma ukwamukeli. Nabaprofeti bayingcosana vela bawamukela umlayezo wabo, njengoba noJesu nayesho ethi kunzima ukuthi isithunywa sikaNkulunkulu sikaMvelinqangi samukeleke ezweni lakubo. Bayingcosana vele abazowamukela lo mlayezo. Ngiyakwazi lokho, kodwa kwami ukuthi ngikutshele njengoba umlayezo unjalo. Lalela ke umAfrika omuhle, uthi ke uMdali, uma ufika kimi, yoma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, bonke abantu ngalelo langa bazobe bemile phambi kamenzi wabo. Wena uma ufika kimi, nazo zonke izono zomhlaba ongayicabanga, nazo zonke izono zomhlaba ezikhona ongayicabanga, zonke izono zakho zisuka emhlabeni ziyofika phezulu esibhakabhakeni, uziphethe yonke inhlobo yezono. 99 scrolls, incwadi zakho zu-99 okubhalwe kuzo izono zakho. Kodwa phakathi kwalezo zono lezo asikho isono sokungenzela abalingani, sokukhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ukungenzela ifaniso, ukungenzela abancedisi, ukuthi mina ngizele nginomntwana. Leso sono lesa uzange usenze wena. Uza nazo zonke izono zomhlaba, uthi ngizimisele ukuthi ngikuxolele zonke izono zakho. Mina nawe sizokhulumisana ukuthi okay, ungikhonzile wena, mina ngedwa awangangihlanganisa nolutho. Wasuhlalelani kuDoji Mthandazo, wasungasayibhadali nganiki imali yabampofu. Kwafika inyanga la engithe khona zila ukudla, wajampelana amanye amalanga, waweqelana amanye amalanga, awangawabhadala ngani lawo malanga layo. Le mthandazo le akade uyeqa ngamabomu, ubungasayibhadali ngani? Ngakunikeza imali, ngakubusisa ngemali, awangalithatha uhambo oluya endaweni yami engcwele la uyobona khona ukuthi umprofeti wami wayehambaphi, eshumayelaphi, efundisela kuphi. Wangakwenzi ngani lokho? Wasumkhwazelana umuntu, wasumbulalelani kumuntu. Sewungakhuluma wena nomdali wakho ngoba wenzeni? Umkhonzile yena yedwa, awangamhlanganisa nalutho. Ikhona inkulumo engaba khona phakathi kwakho nomdali wakho.
Kodwa mangabe wena ungenzanga ngisho isono sokubulala impukane emhlabeni, kodwa wena wawunabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, uthi ngeke ngize ngikuxolele ngoba wena ubuthuka mina uqobo, ungithuka direct. Uthi mina nginengane, uthi mina nginezingane, uthi mina nginamadodakazi, uthi mina nginabalingani, uthi mina nginezifaniso, uthi mina nginabancedisi, ungihlukanisa ngebe iziqe ezintathu. Bungithuka, uthuka mina uqobo. Lo muntu lo eyikhonzela isithombe lapha akathuki mina, uyikhonzela lesa sithombe lesiyana. Akahlanganisi nami, uyikhonzela nje isithombe sakhe. Lo muntu lo eyikhonzela umlilo, almajusi, ama-fire worshippers, lo eyikhonzela umlilo, uyikhonzela nje umlilo wakhe umshisa phenduka abemnyama kuphelele lapho. Lo muntu lo okhonza inkanyezi uyikhonzela nje isidalwa sami. Lo muntu lo okhonza inyanga uyikhonzela nje isidalwa sami. Lo muntu lo okhonza ilanga uyikhonzela nje isidalwa sami. Wena othi mina nginomntwana, wena othi mina ngihlukene kathathu, hey usenkingeni, uthuka umdali uqobo, ukhanda impi phakathi kwakho nomenzi wakho. Uma abantu belwa emhlabeni umdali uba umlamuli, uthi musana ukulwa, musana ukucindezelana. Uma ngabe wena usulwa nomdali uqobo, zibuza ukuthi uyolanyulelwa ubani, ngoba phela wena ubhekene naye ngqo. Usho straight wena uthi uJesu noma uYeshua uyindodana kaNkulunkulu, kusho wena ubhekene naye ngqo. Ajika amaRoma athi uMaria umama kaNkulunkulu, bathuka umdali ngqo. Be careful ke eMafrika.